ngiyayikhetha inkosi enkulu yokuhleni bamaNazaretha. Amen. Ngiyababingelela nabayingcwele abamenyiweyo kule nkonzo yesabatha. Amen. Zikhonze izinhle enkosini. Ngiyasicelela nami uThixo owunyazo wezulu kanye nengilosi yalapha ekhaya isanda nezwe kuba ukuquqa kwami phambi kwabayingcwele kwamukeleke kuyena uThixo wemkhosi. Amen. Sikhonze izinhle ngeviki elidlule bengikulelizwe kukhona inkonzo yabantwana-ke ebengade ngithunywe kuyona ukuba ngizokuba yingxenye yayo. Bengingenalwazi ukuthi kukhona okunye okuzongidinga kulelizwe leli viki ngoba bengithi ngizokuba sekwandeni, kodwa-ke ngokuthanda kaNkulunkulu nangokuthanda konyazi ukwazile uNkulunkulu ukungihlenga ngibe kule nkonzo yesabatha lasemini kuleli thempeli lasesanda nezwe. Amen. Kungumusa-ke bangcwele futhi kuwuthando oluvela kuNkulunkulu ukuba simenywe simenyelwe enkonzweni yesabatha. Yingakho uma sesithola ithuba lokuba la ngaphakathi kule ndawo sengathi besingamkela uNkulunkulu, sengathi besingalunyusa unyazo lwezulu ukuba bese lisale selisikhetha ngoba isho ndawo inkosi yamaNazaretha ngelinye ilanga emzini oyingcwele wasekuphakameni ithi makuyisabatha liyaphuma ihashe liphuma lingena kuyona yonke imizi yamaNazaretha lithi kusasa yisabatha, lithi kusasa yisabatha. Ithi inkosi yamaNazaretha lisuke limema, ithi kukodwa abantu ekufanele bakwenze ukuba batele ukuthi inkosi njengoba usimemile bese uyasikhetha ngoba akusilo bonke abamenyiweyo bafike bakhethwe phambili. Ivesi mhlawumbe kuyokuba linye isihlabelelo 2:11. Yasethweswe thina inkosi iqhubeka le ngoma ithi likuphila kwemphefumulo yethu, lithi liyindlela futhi yemphefumulo yethu. Yingakho sikhonze izinto ngifisa ukuba sikhale kuNkulunkulu sithi Nkosi sale ususikhetha bese kuthi obaba abagcotho bangaphambili bese bethi maNazaretha hlala uNkulunkulu bese phinde sicela sithi uNkulunkulu selisubakhetha labantu ngoba njengoba silapha sikhonza inkosi kuningi okusilethe ngaphambi kwashela. Siyaphike lokuthi kuningi okusisondeze eduze kashela
kungenzeka ngihlale eceleni kwakho, ngifike nawe lapho kule nkonzo, ngizohamba nawe ngiphinde emuva, sibe ngabangani, sikhulume zonke izinto ezingayikhuluma. Kodwa manje wasingapha mngashembe, akufana usilethe phambi kaShembe, akufana usilethe phambi kaShembe. Yingakho ngelinye ilanga kufanele bawutholile ithuba uwedwa, usibuze ukuthi manje Nkosi lelo ngibone ngikulenzele kuShembe, kungabe ngisahleli khona yini? Kungabe izwi likaShembe ngisalizwa yini? Azikho yini ezinye izinto ezingiphazamisayo, noma zikhona izinto ezisiphazamisayo noma sesifikile phambi kaNkulunkulu? Kodwa ngiyafisa sikhonze izinto ukuba singayivumeli izinto ezisiphazamisa phambi kaShembe, ngoba uShembe uyinwele yonke into. Noma ungasola kangakanani, noma ungadinga kangakanani, kodwa usuke wangabaza amandla kaShembe, usuke wangabaza amandla onyazi lwezulu, ngoba isikhathi sakho sokuthi usondele kuNkulunkulu fanele uyinikeze wena qobo lwakho, ngoba ukudlula uNkulunkulu ophambi kwakhe. Sengathi besingaqina sikhonze izinto enkosini ekukholweni wethu. Khona ivesi engicela ngifundele lona, kungenzeka ukuba lifundiwe izolo, ngoba le nkonzo yeSabatha esikuyona iqala izolo. Lithe malishona ilanga awufundwanga umthandazo wokulala, kodwa kufundelwa amazwi omthandazo weSabatha, ngoba bekondlulelwa iyiSabatha. Nasekuseni lamazwi afundiwe, namanje futhi kuwazwile funda, akakufundele omunye ivesi kube ngelesine emthandazweni weSabatha, ngoba siyadinga ukukhumbuzana bayigcwele. Akakho-ke noyedwa olungileyo, futhi kakekho noyedwa ongcwele phambi kaThixo, kodwa uShembe kuphela ongcwele. Kodwa njengoba singana sizozama ukuba sifundisane futhi sikhumbuzane ukuthi kuhanjwa kanjani endleleni kaNkulunkulu. Yini uShembe ayidingayo kuthina, ngoba njengamanje kufanele siqonde ukuthi le nkolo esikuyona inkonzo inkolo yokwahlukanisa, inkolo yobuNazaretha ikwenza ukuthi uma uvuka ekuseni ungafani nomunye umuntu okhona, ngoba wena uhamba indlela efuna uNkulunkulu kuphela. Angifundele useyitholile ukuba uma ningamdumizi ngemithetho yakhe, ithi le ncwadi ikhona phambi kwakho, futhi uyihlalihleli phambi kwakho, kodwa ngithi asikhumbuzane. Awubeke phansi baba, ithini incwadi? ukuba uma ningamdumizi ngemithetho yakhe, Ithi le ncwadi uma uShembe singezomdumisa ngemithetho yakhe, akayamukela imithandazo yenu. alisaba lelo vesi. Uma singezomdumisa ngemithetho yakhe, uthi uShembe ngeke yamukele imithandazo yethu. Akaseza nesizela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe. Uma singezeyilalela futhi imithetho yakhe sigcine, ngeke sayithola izibusiso eyivela kuyena. Qhubeka baba. Ngiyanibeka sizukulwane ngegama likaJehova inkosi. Amen. Le ncwadi yami letobani uShembe, kodwa ekudingeni kunegama engilisabayo kulelizwi, uthi uShembe ngiyalincenga. Sikhona ekwenzweni kayingcwele. Leli vesi ngelilodwa lelonke wodwa uthi masidinge imithetho yakhe, bese yasuka athi ngiyalincenga. Besingobani ukucenga uNkulunkulu? Besingesake sesenzela uNkulunkulu na? Ngelinye ilanga emzini waseMhleni, inkosi yesithathu, umthetho ohlawusa ubudala benihlawisa elisha, inkosi inyanga yezulu, ikhuluma indaba yomfowabo kaMabaso. Sikhona abayingcwele enkonzweni. Ngifisa ukuba ekugcineni kwale nkonzo ke uphinde
uyikhumbuze wena. Kungangoba akekho omunye umuntu ozokutshela iqiniso, wena kufanele uyikhumbuze wena, bese uyitshela wena iqiniso noma uyikhohlise wena ukuthi konje Nkosi, ngabe mina ngiyakwenza indlela efuna uNkulunkulu na. Nkosi yasephakameni ikhuluma indaba yomfana kaMabaso, ithi ngoba Nazaretha sengathithi beningayikhohlwa izinto ekufanele ningayikhohlwa. Nami iyamfikela le nkonzo noma le ndaba iyamfikela ngingene ithempeli, ngoba le nto mhlawumbe nawe uyokwehlela ngelinye ilanga, mhlawumbe nami iyongehlela ngelinye ilanga. Ithi Nkosi yamaNazaretha, kukhona umfana la okhule kahle, wakhulela ngelibandla. Ithi lo mfana bekaMabaso. Ithi ngelinye ilanga lo mfana ngithe ngimthuka, ngamthuka ngimbone izinto zakhe sekhule ngitsizwa ngentela ekhaya. Ithi lo mfana wayehlonipha. Ithi lo mfana wayezenza zonke iy'mfiso zesonto. Ithi ngesikhathi semgidi wayehamba yomgidi nayogida. Ithi futhi akazange ahluphe ngokuphula imithetho yaleli sonto. Ithi ngelinye ilanga kwafika isikhathi sokuthi aganwe lo mfana. Wabe seyaganwa, wathatha intombi yakhona lekhaya. Kwamuhle wasinelwa, kwamuhle yonke into yayinhle. Kodwa kuthe ngelinye ilanga lo mfana ngamthula ngocile laphambi kwami. Uthi befika phambi kwenkosi enkulu yasezulwini, inyanga nezulu, uthi baba ngize kuwena Nkosi yamakhosi. Uthi namhlanje baba ngizobika ukuba iy'nto zami zonke ziyashabalala. Sibala abayigcwele enkonzweni. Ithi Nkosi ngathula ngambuka lo mfana, ngase ngithi Nkosi imbusise waseyahamba. Uthi akuphelanga isikhathi eside, ngaphinda nombona futhi umfana kaMabaso waseguqile phambi kwami. Wathi baba ngisazoyibika futhi Nkosi, ngathi ukubheda kakhulu kunakuqala manje. Ngisho umsebenzi usuphelele baba, bese ngenziwe imeneja la ngikhona. Baba ngizifana yonke into manje. Uthi ngamuka, ngase ngithi Nkosi imbusise waseyahamba umfana kaMabaso. Ithi Nkosi yasezulwini, akuphelanga futhi isikhathi eside, wabuya umfana kaMabaso. Wathi uyaqala uthi uyabika kumina, ngathi thulela umfana kaMabaso, kade ngikubona la, buyeleteleweni. Ithi Nkosi yasezulwini, ngangingenisa bonke abantu ngaqeda. Ngase ngithi kumshwele ubizele umfana kaMabaso, ngizwe ukuthi uthini. Wathi bethi uyafika phambi kwenkosi waseyakhala. Ithi Nkosi ngathi thula umfana kaMabaso, ngizokuzwa kanjani makhaya, ngoba wena kukhona isikhathi esizokufika la uzothi ufuna ukuyothandaza bese ufike yinyembezi kuqala. Kukhona isikhathi esizokufika wena ukuthandaza uze ungakufuni, ngoba wena uzibona ngathi uNkulunkulu akuzwa. Ngiyayithanda le ndaba eyayikhulunywa inkosi yasezulwini. Ithi lo mfana bese ngiyathula ngiyamuka, wayesethi lo mfana baba kuseyini futhi, baba sangibuyela iningi kuwena. Baba aliphelile ithemba lami kuwena, kodwa Nkosi njengamanje sekungiphelele konke. Baba njengoba ngasinelwa, ngaphuma ngathola indawo yokuhlala. Baba ngathenga iy'nkomo ney'mbuzi, akusekho ngisho eyodwa. Ezomdina bayintshontile ngoba eziyifela. Ekhaya kangisenako ukudla, sengihamba ngiyokutshela kumama ekhaya nodadewethu. Wayona le ngane yabantu owangusisa nabantwana ababili, sengihlule ngisho ukubodla. Waseyakhala. Ngabe siyathula into yasezulwini. Ithi nami bengihlezi phansi, ithi ngibe sengiyasukuma, ngoba bengifuna ukuzwa ukuthi lekukhala okudala komfana kaMabaso okudalwa yini ukuthi ungafika umthandazo wakhe ezulwini. Ithi ngase ngiyabuya, ngase ngihlala phansi.
uthi ngase ngiyabuza ngathi mfana kaMabaso uthi usuhlala kuphi? Uthi mfana kaMabaso sengaphuma inqiwa nakumuzi kababa. Yaseyithi inkosi yasezulwini uphi umama wakho? Wathi babukhona Nkosi yamakhosi ukhona usekhaya elikhulu. Yasithi hayi mfana kaMabaso abonakalanga lutho. Wena emdalweni wakho unezinto eziningi abaqalekiswa ngazo abazali bakho zaseyihlala kuwena ukuthi wena isibusiso ngeke sihlale kuwena. Sithona abayingcwele enkonzini. Ithi inkosi yasezulwini wena uphile ngento eyodwa ubuphile ngomthandazo wama wakho. Ithi wena ubuphile ngesibusiso sikama wakho. Ithi uma wakho amekubona uvuke ekuseni uhambe emsebenzini ebethi uNkulunkulu hamba nalo mntwana uthi seziyaphuma ingesi ihambe nawe. Njengoba namhlanje wena ngibona ukude noma wakho uthi udine nini wena ukuthengela ukudla uma wakho. Uthi hayi bonakala lapho mfana kaMabaso wena umuntu wabantu engenalutho endabeni yokwalungela kodwa bayebhekelwa abanye abantu isibusiso bese ngiyasizwa ngoba njalo wena bawucela khona isande sipheleza bonke okucelayo. Sikhola abayingcwele enkonzini. Ithi inkosi yasezulwini njengamanje hambela nomama wakho. Ithi hambela nomama wakho ubuye uze naye la bese ufike uyepolisa ukuthi mama ngikushiyile ngathatha lowo wami ngaphuma ngayohlala la ngihlala khona bengingasekwenzeli lutho. Nangempela wamlanda umzali wakhe umfana kaMabaso wafika phambi kwenkosi waseyavuma icala lakhe. Kusuka ngalolo suku ithi inkosi ngoLwesithathu ngoLwesine umfana kaMabaso wabizwa efemina esebenza kuyona kwathi okungafanele uqoshwe umfana kaMabaso uyele emsebenzini. Sikhona into enziwekayo. Ngiyayithanda le ndaba ngoba imkhumbuza ukuthi mhlawumbe besiphinde sikhumbuzane ukuthi konke uthini uShembe. Uthi uShembe ngeke ngakunika lutho ngingadelane nabazali bakho ngingadelane ngoba ngasekho abaningi ukuthi ufanelekile ukuthola lesi sibusiso. Sezakudiseba uyinsizwa saleli bandla. Ngiyazi ukuthi vele emakhaya kunezimpi vele ukuthula kabukho emakhaya imindeni iphendukile omubungele ngaphakathi emndenini yabantu wayichitha kuyenatshalwa onengane akazwani nengane yakhe onomzali wakhe akazwani nomzali wakhe abantu abazwani nabafowabo abazwani nedadewabo abazwani nowenyane unokuphithiphithi eminingi emndenini. Kodwa ngoba sesithathe le ngubo emhlophe le ngubo emhlophe iphethe izinto ezimbili. Iphethe ukuphila kwakho nempumelelo yakho. Iphethe le ngubo emhlophe osuyigqokile isiqalekise siyohlala phezu kwakho uzwembele ethulile. Iphethe le ngubo emhlophe ukuthi wena ngoba usuyinazaretha ithi uzocela kuqala engakakuceli uqale wena. Sikhawa le nto ezweni. Ithi umzali wakho nodadewenu wakho nomndeni wakho owazi kahle ukuthi bawunabazali namhlanje banesandla uyazi ukuthi usuke wahamba watshela ukuthi inyongo ekhaya yathathwa bomndeni kodwa wena ithi izoshonila nguxolile. Injalo into esibiyona abayingcwele. Ayimfuni umuntu owakhela izinto phezu kwamagugu. Ithi thukuthela ayiphiki ukuthi mathukuthela. Ithi thukuthela kodwa lingashoni ilanga nokuthukuthela kwakho. Sikhola abayingcwele. Indaba yomfana kaMabaso yonakala ngento eyodwa kumzali wakhe. Ngoba siyadinga lo ukuthi sikhumbuzane ukuthi izulu lokuqala oyobona elomndeni wakho. Njengoba sikunenkolo uma ngabe abazali bakho nje bengazange bathokoze nawe wengaziphawa phambi kwabo. Ngoba kuyenzeka vele umzali abe ney'ngane eziyintandokazi akushiye wena. Yingane noma sesithatha
bengathatha abantu abahle abazofike babazise abazali abaganele bona. No, awuzobazisa kanti bona abenza ukuthi nomyeni wakho uzumbone ngoba ulona benomthandazela. Isho njalo inkosi yasephakameni ithi wena mfana kaBabaso bekuwumama wakho obethi bayathandaza athi shebe khumbula umntanami bese siyagijima isibusiso sohlala kuwena. Yingakho zinsizwa nani bomama nani bomakoti nine sekunentana yokuthi nibe nabazali. Uyazi umzali ujabuliswa u-10 kg we-rice. Uyazi umzali ujabuliswa yibhayi eledeswe mama nali kulenga lapho one-arm bese uthi kodwa mama awunali ibhayi lakho ake ulifake ngesabatha uzothi bethi ngiyabonga athi shebe uzomgilela umntanami bese siyahlala leso sibusisa kuwena. Yingakho kungavumelekile kuleli bandla ukuthi manje umndeni ningabuyisani. Yingakho nathi madoda singavumelekile ukungena ey'ndabeni zemindeni. Thina umndeni fanele siwutshele into eyodwa ukuthi mina nomndeni niyathanda noma ngithandi. Ubona ngoba besehambile umuntu ufike ukhuluma abanye ngapha ukhuluma abanye bese kuthiwa yizwi. Mempela umfundisi uthini noma umshulele awuzi umndeni wakhe. Uthi awuzi umndeni wakhe ngoba equbula amaNazaretha lapha phansi. Uyoqubula umndeni wakho noma usungena phansi kubiza umndeni wakho. Uthi awuzi umndeni umehlisa ukufake phansi umzimba wakho. Asikufuneki balingcwele okufuna ushembe kuthina. Asikuzameni kunzima ukukholokela ibandla bakufani nalutho. Mhlawumbe bangakaze bakutshele sekuyakutshela namhlanje ngoba ngingumntwana walekhaya ngikhulela khona sengisengayibonela kakulula ukukholokela ibandla. Kodwa kudinga ukuthi uthenge isibindi futhi noshembe usitshelile wathi ukuze ukholwe kuleli bandla uyathanda yini ukusilandela ithi ubonqala uthenge isibindi ngoba la ekhaya uzohlala phezu kwameva ekuhlaba kodwa kuthiwa hlala phezu kwayo. Sikhona nabayingcwele enkonzweni. Sanibona zihlobo zethu sanibona zihlobo zethu ukuthi sengathi ushebele ngalikhetha sengathi bengalikhetha kelifunde lithole inkonzo yokuthobeka. Sengathi bengayithola amaNazaretha inkonzo yokuthobeka. Sengathi ungathi uma ukhuluma la ube nenhlahla yokukhumbula ukuthi wobani ongakhulumisani nabo. Uzukhumbule nalabo abangakuthandi ngoba uyazi kuyenzeka amaNazaretha ukuthi wazi ukuthi
wazi ukuthi bayakuzonda. Sisenkonzweni-ke yokuhlukanisa abayingcwele. Lisho njalo izwi lithi thina njengoba singamaNazaretha sisenkonzweni yokuhlukanisa izinto ezimbili, omuhle nomubi, sikwazi ukuhlukanisa. Njengoba sikunenkonzo kusho ukuthi singalabo okuyofanele ngaso sonke isikhathi bashone phansi. Uma uyiNazaretha ufanele ube uDomethi. uDomethi leyo abantu engapha phambi kwenyago omuthi ongenayo asukele bonke ukungena kusey'nyaweni besengena ngaphakathi. Yindlela kufanele sibe ngoDomethi ngoba ngokushona kwelanga iyehla ingelo sesuka ezulwini izizosilambulula ngoba sisifanele ukuba ngabayingcwele bakaThixo. Uyamangaza ukuthi uthole iNazaretha linenhliziyo engaka azasho athi mina longibhedelo Nazaretha. Hhayi akawubuzi ukuthi konakelephi. Lize lisho ukuthi kulungile kwenziwa lokho. Njengoba nje ngiguqile namhlanje ngithulelelisi nawe uyayazi ilisti yakho. Uyabaza ungakhulumisani nabo. Iyavuma yini inhliziyo kayisho ukuthi hawu ngeke mina ngamxolele ubabuphiko. Hawu ayinoma sengavesane ngingasitholi leso sibusiso. Cha singakuvumi mina ngoba yingcwele ngoba sisebenzela ukuya ekhaya. Labo kuthiwa bayingcwele kuthiwa la siyakhona sinesethembiso esinikezwe ushembe khona ithi la siyakhona kungena iy'ngcwele zodwa. Isethembiso esinikezwe ushembe sona leso. Sengathi noNkulunkulu ebengazipha amandla abazali bethu koma bethu. Angifisi ukuyiyela le ndaba besingapho ngokwalelele nabeSoweto ngayibona iy'ngane zaseSandanese, ngayibona igidi iy'ngane zaseSandanese, ngayibona zenza intente yoNkulunkulu ngasengithi Nkosi sengathi ungakhumbula abazali baso. Sikhona abayingcwele ngoba lezi ngane manithathela indlela kushembe lizobe liyibeke enqabeni. Ushembe uyinqaba, ushembe uyakwazi ukumfihla umuntu. Uhlupha isikhathi ngabe siyasho ukuthi thina sihlangana kuphi noshembe. Ngabe siyasho ukuthi abazali bethu yini abasitsheliyela ngoshembe, yini ushembe asenzele yona. Ngiyafisa abazali bethu ukuthi sengalezi iy'ngane besingayidebela njalo ngoba umfana kaMabaso waphila ephila ngesifiso somzali wakhe. Futhi boma bethu simdinga kakhulu kulezi iy'nsuku ngoba lezi iy'nsuku esizona ziyabafuna omama abafasileyo okhalweni. Ziyabadinga omama abaqinileyo emthandazweni. Boma bethu ngifisa nikwazi ngoba ukuthi mangabe ngingakwazi ukubuka phansi angeke lelizwe liye ndawo ngoba lidinga nina. Isho njalo iNkosi yasezulwini ithi ngele madoda ngemfundo 14 kunikeza laba ngoba laba bazokwazi ukubamba lo mthandazo. Iy'nsuku esizona ziyabheda, izinto ezenzekala ngaphandle ziyabheda bezibafuna laba bayingcwele ababize kwethu abayingcwele ngoba ngangikutshela ukuthi namhlanje inkolo yethu iyinto ehamba phambili emhlabeni wonke jikelele. Ubabona ngisho ababusi bamazwe bakunoma babuphi ayikho into abayihlonipha njengale nkolo ngoba iyithemba leso. Sengathi thina sikuyona-ke bese singayiphatha kahle. AmaNazaretha siyiphathe kahle lento. Boma bethu ningaphezu emthandazweni. Yingakho ngoLwesine nanikezwa inkonzo yoLwesine, inkonzo yesililo leyo. Akuyona inkonzo yama-rice no-drink nani nemswenko, kodwa inkonzo yomama besililo abayokhala uNkulunkulu ekufanele bayokhala enyazini lwezulu ukuthi kwenze njani. Uma ningagcinanga bomama ukholweni ukholo nelize luye ngabo. Leyikhaya kulelibandla sibona amadivosi esingakaze sibona indoda eshiya iy'ngane, uma bashiya iy'ngane nonkosikazi nabazali abashiye akukhohlwe nanokuthi uney'ngane. Besingayazi kuleli bandla elidinga umthandazo omkhulu ukuthi sibuyele kuJehova sithi Nkosi kwenze njani.
Siney'ngane namhlanje zamaNazaretha njengoba silana azikho isemathaveni. Ezinye azikho zisestadium ngoba kuyadlalwa ibhola. Zithela uyini ushembe kunalela bhola edlalwayo. Namhlanje sisesikhathini esinzima la uthi uyayibeka ingane ilibeke. Kuze kufanele kube uwona mzali othulayo. Leso sikhathi asidingi lutho, sidinga umthandazo, sidinga abantu abaqotha abazoya uNkulunkulu bayabuza ukuthi kwenze njani. Umboleko babase wayakathatha enkosini. Kuloko kwesithathu wathi kuseyimina shembe. Nawe usengaya kushembe uthi baba sengibuye kwesihlanu. Omunye uzele buye kwesikhombisa. Kodwa indaba enkulu ukuthi wena wenzeni. Wena yini oyenzayo ukulungisa indlela ebheke kushembe. Sengizohlala phansi. Kunenye into engiyibukayo la emini ey'nsizwa. Ngeke ngiyishiye ngoba sisathunyiwe. Kusathiwa sime phambi kwenu nina abasha baleli bandla. Ngabe ngenza iphutha-ke uma ngingayisho. Sekulenkonzo entsha abashumayeli esisicela ukuphakamisa izandla sithi yobe madoda yobe insizwa akusiye leli bandla. Futhi asikhumbule ukuthi khona leyo mthathi kuyise khona. Kumnandi ngoba sikhuluma ngendlela esihambileyo. Angeke ngikhulume ngendlela yebaba abano-50 years. Anginayo mina u-50. Angazi noma uno-50 kunjani. Kodwa ngizokutshela wena no-40 years, nono-30, nono-25. Ngoba ngilile no-25. Amen. Hayi, yobe insizwa. Kunale nkonzo entsha engenileyo yokuthi nifike niyinwebe, nimemeze, nize nimemeze, nize niwele niye kumakhosazana. Ayikho into esuthele ekhaya evumelekile ukuyala amakhosazana. Sibone enkondweni. Bamnano amen esontweni. Awuyali angikwazi ukubuka lana ngisho njengoba ngidontshiwe. Mawenzakalile ngabona kunamakhosazana enza into wrong. Kufanele ngihambe ngiyoshaya ekhosombeni thizeni. Bese ngibiza umkhokheli ukuthi kunamakhosazana enza into engalungile. Bese yabizwa, ayakhokhelwa, uphele laphaya, akuzi la. Isuku inasuthi zingene ngaphesheya. Ithi kulowo makoti, kunamakhosikazi ashadileyo, inhlasuthi. Ngoba umthetho waleli bandla ithi unebhadi. Isho njalo ingubo mahlombe. Yayikhuluma abantu abadala, yayikhuluma yayisendlini emhlophe. Ithi unebhadi uma wazi isono somuntu. Ithi nami ngelinye ilanga baba wahlangana nomuntu wathi wephambuka hawunali Nazaretha lisesonweni. Ithi baleka wena ekuthandazeni kodwa abantanga abadala basekuseni uthi inkosi ngenze ngiyikhohle yonke into engiyibonileyo. Namhlanje ubukaredani ukhulume ngesono somunye umuntu nangecala lomunye umuntu nangobona komunye umuntu. Imbona yomNazaretha iyaphika lokho. Ithi nobani akashaye sengathi abangcola abanye kunaye. Ithi musu kuzosidalula isono. Ize ngelinye ilanga inkosi inyanga yezulu ikhuluma ngothisha. Ithi kukhona uthisha esikoleni owayefundisa ingane kunengane-ke kuba kwakumiwe kahle. Kwathi ngosuku lokuzalwa kwakhe sithengela iwasha elihle. Kwasuka labo mfana beza nayo. Ngizoyiphuthuma le ndaba ngoba ngiyikhulumela wena okwazi ukuguqa ukhulume ngesono sezinye iy'ngane. Izitheni into esuthi ngiyibuka lapha lezinto ey'bukwayo ithi ayiphakamisa amakhosazana angaqomile. Hawu shembe, akwenziwa lokho. Akwenziwa lokho. Kuyisono, kuyintala lokho. Ngeke kukuhambise kukise ndawo lana wena nawe zilwele ukuthi mina ngenzeni. Mina yini ekufanele ngiyitshelele ngayo uNkulunkulu uyilwele indlela yakho. Abakhokheli nabashumayeli bona babekela umthetho. Izisho njalo inkosi uyezwezulu besidla ngesikhumbuzo. Bethi ngiyenta isuthi ngasanazi umthetho nadlula ngisho abadonjwa. Nasangikhuluma ngayo yomthetho kunabantu ababekela umthetho abangakhulumi ngayo. Impela lelo. Ithi
iwashi balibona bonke wasemvungwa-ke naseklasini wangena emundini ufake iwashi phela lihle kuthela kushaya ibhreki kwaphunywa owesethi uthisha likhumbule leli washi waselikhulula selifake esikhwameni washaya ibhreki zaphuma ezinye iy'ngane zayaphandle izinto ziyasezulwini omunye ongeko womubi wajika wabuya weze eklasini wafaka isandla esikhwameni sale ngane wathatha leli washi nomunye lomophandle iwashi yakhe kalisekho izinto ziyasezulwini waseyasukuma lo thisha wayesethi konke ngizomsesha umuntu uzokuza nesikhwama sakhe ngizomsesha ngifuna iwashi lale ngane ithi mayijuqulquleka inkosi ithi wayisithi kodwa mina lonke mangisesha ngizotimela futhi ngizosuka lapha lapha ngaphesheya ngibhekele odongeni nitimele angifuni noyedwa umuntu oyongavula amehlo ngize ngiqede ukusesha sibona into enzweni nangempela zasukuma iy'ngane zonke wayisesha zenza njengoba eshilo uthisha wasefika komunye othola leli washi wafaka isandla walikhipha walifaka ephaketheni wathi dlula nawe wadlula naye wayakulaba wafuna utimela naye wathi eseqedile wathi phendukani lonke wasembiza ngegama lomntwana wasethi nani iwashi lakho ngilitholile zathi ngane bawo thisha uthole bani wathi uthisha mdaba yethu leyo noma ngilitholanga kuwena uyazazi umnikazi walo engilithole kuyena ukuthi ubani kodwa mina ngeke ngize ngimtshele isho njalo inkosi yasezulwini ithi noma omunye nenza ini kodwa ungamdaluli mthathe umbhile bese uyabuza umeluleka ukuthi ungaphindi ukwenze lokho ngimsisela umusa bayingcwele kodwa ngicela kakhulu lezi ngane ngoba sisathunywe phambi kwazo asizona izazi asikho ngcwele kodwa ngoba sisathunywe kuzona ngizoyicelela ukuthi niyithandazise nibathandazise nibacelele amandla avela enyazini ngoba unyazi linawo amandla okuthwala umuntu unyazi liyakwazi ukuthi limhambise umuntu okuhamba kwakhe ubheke onyazini inkinga izoba sekuthenga ukuhamba kwakho ukubheka onyazini yini ngeke unyazi likuhambisa indlela engayi kulona lifuna laba abaya kulona uNkulunkulu abe nani labantwana-ke baphumelele lapha eNamshumayeli bagidile iy'ntombi zala ekhaya ey'ncane ey'ngaka angiyiboni nje ukuthi ziphi anganalo ngiyibhikile imkanti masibuko mangifika ingasekho kodwa ngicabanga ukuthi zile kuJehova ekwandile ngicabanga lokho ngaza not sure but ngiyacabanga kodwa labantwana ngiyacela abazali nibaphase bayahamba bayenela iy'gweli manje bephansi ehawiki omncane amen nibaphase lezi ngane bathiwa kwenziwa umnikelo ngisho yakhe engekho la uNkulunkulu uyayikhumbula yingakho la ekhaya makuthiwa kuyakhiwa bese kuthiwa bonke abantu abanikele noma ungafune kwakha ubonikela ngisho noma ungeshumi unikele noma ingo-10 randi ngoba uNkulunkulu usuke esilisa ingelosi yokwakha makuthiwa kunikelela ingelosi yabantwana uNkulunkulu usuke ehlisa ingelosi yabantwana ukuthi izobukela ukukhala kwabazali ekhalela abantwana babo bese yababusisa nami-ke bantwana nani nina abasha baleli bandla bese ukuhamba kwenu kube ukuhamba kwey'ngane ningabonakali senigijima kwileli engafanele ngigijime kuyona muhle umntwana ozaziyo ukuthi uwumntwana muhle umntwana oyaziyo inani yakho ukuthi eyamileni ihambe ifikela ngoba mina ngumntwana uNkulunkulu azamlondoloze anenzele okuhle eNazaretha kuthi ukukhala kwenu nokudinga kwenu nokuswela kwenu bese kuyahamba kuyafika onyazini lezulu anenzele konke okuhle elikufisayo Nkosi kusise likuzwile
Jesus.